Part 2. Kuyasetshenzwa kudlalwa. Part 2. Indlela ongena ngayo emshadweni izokubamba phambili. Indlela ongena ngayo emshadweni izodetermine ijeni yakho kulo mshado. Balekile kabi ukungena kahle emshadweni. Ungabe khona umuntu okhalayo ngenxa yakho. Number 2. Sathi masikhuza lapha la ku social media sibabaza njengamaZulu. Mina ngumZulu phaka. Lokhu kwathi inhlo bengiqala ngomdlokombani lo ukuthi kuthatha umuntu ozele ingane kwenye indoda. Akwenziwa. Seningangithuka kodwa akwenziwa. Sasiqala ngaye. Kushoka ngisho kahle ngoba nami ngizele. Akwenziwa. Esintwini akwenziwa. Sakhuza la, sathukwa. Wathi uyamthanda. Kwasho yena ungangezwe lakhe. Wathi uyamthanda. Akanankinga. Sathuma sikhuza lapha. Kuhlukumezeke ukaMayisela. Ngoba wathi ukungena umdolomba kwaxovana kwanomsindo ngoba engathi ukungena kwakhe akubanga kuhle. Wakhalima mkhulu. Washo ukuchitheka umshado. Washo ukuchithe kwanesililo. Sayikhalima. Sathi hayibo kanjani. Akahlali nayo mamyeni. Umdlokombani akangasho ukuthi akaphume, akahlali naye ngoba kaZulu idivorce ayikho. kaZulu angithi kusho njalo? Ithi divorce ayikho. Divorce ayikho kaZulu, akahlali naye. Phela uma ngabe uyileader kumele ukuthi udemonstrate indlela. Angithi kwaZulu kuthiwa thina sashada ngamabhokisi, idivorce ayikho. Akahlali naye kumamyeni wakhe. Wazikhethela mamyeni wakhe akahlale naye. Akho mamyeni uzophuma akahlale naye. Khona nengane different ezizala akahlale naye ngoba ni kwaZulu mawuthelwe ngenyongo ayikho divorce bo isikhuna sibe ngumkwezeli. Akahlale naye. Akahlale naye ngoba boba u2 silapha nje iphalish labo. Iphalish likamngeni umdolomba iphalish likamdlokombani. Akahlale naye ngoba kwaZulu the last time I checked idivorce ayikho. Akahlale naye ngoba sakhuza ngoba sasiyibona lento ukuthi yapi. Sesibadala phela sasibona kodwa ukuthi khona la ekuzohamba khona indlela angena ngayo. Akufuneki ukuthi uma ungena egcekeni lendoda ukuqhuma impi kube nesililo kube khona ukhalayo ngawo ngoba ijeni yalowo mshado loyo uzohamba kube nje. Akahlale naye umdlokombane kuxovene kuyiphalishi kunjalo. Isinyala kiti sakhe akahlale naye umfomfozile wakhe ula imfomfa wakhe akahlale naye. Phalish lakhe ngobani kaZulu hlezi sizwa ngani idivorce ayikho. Ayikhaleki azikhale. Come on, carry on. Ngicela ukuqala ngoNdlunkulu. Ngicela siqale kuNdlunkulu. Uyabona uma ngabe uganele kaNdlunkulu awukwazi ukuthatha inqumo wedwa. Uma uganele kaNdlunkulu awukwazi ukuthi uhambe ugaxa amadoda noma ngabe ke nje ke ushadile. Umfazi ushadile awukwazi ukuthi uhambe ugaxana namadoda noma ngabe imaphi ushadile. Uhamba ulinga izifubeni zamadoda. Wesima ngabe umuntu odume njengoNdlunkulu culture yamaZulu. Number 3, ukusoleka kwakhe kukhona into esitshelayo ukuthi uMasango yabona asibeke eceleni ukuthi siyazi ubayedwa ukuthi ubephuzile kodwa le ndoda ine-cry. Ukuphuza kwayo kune-cry. uNdlunkulu akekho innocent. Ngifuna ukunitshela lokho akekho innocent. So noma ningangithuka whatsoever but uNdlunkulu is not innocent. Ngifuna sikungenela lokho. Ibehavior yakhe sonke siyayazi. Uhlezi all over, uhlezi ephapha ekhuluma. Anginayo nje video mina yakhe la khona ezothile njengabanye uNdlunkulu. Ukungena kwakhe uNdlunkulu
wangena wahlukumezeka unkosikazi omdala, kwanengxabano sekungene yena ubayede nje ukungena kwakhe uNdlunkulu noMzamo akubanga nepeace. So mayingene wafuna ukuba relevant ebe umuntu ohlangane yabona nje waphithizela njengoNdlunkulu. Sekungena indaba kaMasango, sekungena indaba yokuthi uxhaga amadoda, sekungena indaba yokuthi umise ixhokovana emzini wendoda ingazi. Uzokwakha emzini wendoda indoda ingazi. Wrong uNdlunkulu. Lokho we cannot defend. But inkosi hayi men of approach kushayile baba. Hayi ngeke. Ngeke angiyazi into enjeyana. Yabona nje angazi sizothini ebafaneni sibakhulisayo ngenxa yebehavior yakho. Angazi sizothini. I do not know sizothini. Masikhulisa vele we are fighting la ku social media. Amadoda vele angena agxeka omama abazele, agxeka amantombazane, agxeka abantu abazaliswe ngaphandle, asha abantu besifazane. Wena as umuntu oyinkosi, umuntu wesifazane udemonstrate ukuthi umuntu wesifazane kaZulu akayilutho. Uveze ukuthi umuntu wesifazane akayilutho kanjani kaZulu. We can never defend this. Noma ngabe kuthiwa ndlula mithi ubudimwe kanjani, asikwazi ukuyidefenda le. And asakwazi ukubona uburongi manje bukaNdlunkulu ngenxa yebehavior yakho. Noma ngabe ufebile ke, no, ake sithi usiphakamisile isidwaba. Let's give her a benefit of a doubt. Sithi undindile usiphakamisile isidwaba. But ukumthuka ngaphansi kweziketi kanina, go as far as ukuthi isitho sakhe sangasese noma ngasinikeza noma yiphi indoda unandaba. Uyanuka. Mdlula mithi ngeke. Hayi ngeke. Umuntu osebukhosini ngeke baba, hayi ngeke ikuhlulile. Ikuhlulile. Uyazi the sad part is kungenzeka ngempela ukuthi the wife is in a wrong end. The reason why irecorde lento le uyazi ukuthi vele naye akhona amaphutha amaningi awenzayo. Mina i-character kaNdlunkulu ngiyayazi nge-social media ukuthi umuntu uyakuthanda vele ukubuka la mama. Lo mama uyasithanda i-spotlight. Cha phela abazalwane asikhulume nje iqiniso ngoba vele sekupikekile. Lo mama uyakuthanda ukubukwa. Lo mama uyasithanda i-spotlight. Lo mama kahle does not deserve ukushadela ebukhosini. Fana shade nje indoda normal because of i-character yakhe, and there's nothing wrong with the character yakhe. That is who she is. If you compare lo mama nalomfazi waseSwatini, umcompare nalomfazi uNdlunkulu wethu, naye it's total nalo waseSwatini, lo waseBank. These four characters, it's more comparison uNomzamo, uMdolomba, na these three, it's four different characters. Laba bawu-3 baya demonstrate nje ubukhosi. Yena kwakufana shade nje indoda common. Ayifanele nathi nje ngoba nje uziqinele, uzithandela i-spotlight, uyakuthanda ukukhuluma, uyabona nje ula imfomfa nje uyamfomfoza, kodwa wamkhethe mazi ukuthi unabantwana, wamkhethe mazi ukuthi uzele, and uthe shada vele washada sesimjaja ngoba vele kaZulu akashada umuntu osezele kwenye indoda. But as inkosi wamkhetha umazi ukuthi ena unjalo. Wakhethwa uwe, kwathi noma sekukhuzwa wathi asikiyeke uyamthanda, uthandwa nguwe. Sifika kanjani lana? Hayi ngeke bayede. Hayi wena wendlovu ngeke. Ngeke. Yabona engigulise kakhulu. Yabona le engigulise kakhulu. Usumbiza ngeG. Usuthi iG lakho. Usumbiza ngaphansi kweziketi kanina. Awungeke. Hayi ngeke wena wendlovu. Ngeke. You cannot address umuntu wesifazane kanjalo ongena naye emashadini. Okwisikhundla sokuba uNdlunkulu. Ngoba size samgwinya lo mama, samgwinya sammimilite. Sazi ukuthi uzele ingane ezingekho ikhosa, sammimilite samgwinya ngenxa yakho yokuthi sihlonipha into
wena oyithandayo njengenkosi yethu sifika kanjani la? Sifika kanjani la khona usuzosebenzisa thina uthi amaZulu awakufuni? Why uZulu amabhekles akho usebenzisa thina sesizwe? Awamfuni ngobani? Isiphi izathu esenza ukuthi angamfuni ngobani? Wena wendlula mithi, wena wasebukhosini, hayi baba, ikuhlulile approach. Yakuhlula futhi wavele ulo nama-allegations wabekile azwakalayo. Akekho umfazi ongakho umuzi egcekeni lendoda engareportanga. Ayikho indoda enga-understand umfazi wayo uhambelenga ey'fubeni zamanye amadoda. Ayikho indoda enga-understanda ku-social media ukuthi umfazi wami yeke engareportanga, kodwa indlela oyenze ngayo kuhlulile baba. Sanda ukubona leya video eyabayede and ngibukele leya video and ngiyabona kuma comments ukuthi abantu abaningi bathi verbal abuse kanti unjena umbuzo wami ukuthi yindaba like le video emina coach Noni ngi-advise abantu besilisa, ngifundisa abantu besilisa about ama relationship nanokuthi abantu besifazane bacabanga kanjani nanokuthi futhi bawine kanjani when it comes to dating, relationships and all of that. Umbuzo wami ukuthi yindaba njalo uma kubhodla indoda siyijudge, njalo indoda uma ibhodla siyijudge. Umuntu esifazane bebhodla akavideorizwa, akapostwa ku social media, akabe ihlazo. Umuntu wesifazane uma ebhodla hlezi mhlambe kuzovuka izinto zokuthi no mhlambe ube nesizathu sokwenza lento kade hayi abantu besifazane ba emotional vele, hayi umuntu wesifazane vele abantu besifazane hlezi sibabona but asiba criticize kangako. Wabe sobona umuntu wesilisa ebhodla yazi mina umuntu wesilisa uma ebhodla edakiwe ngivele ngicabanga ukuthi kushuthi lento ayikhulumayo into kade icindezele while he was sober. Ngalesikhathi kade engaphuzanga into mhlawumbe kade imphatha kambi kodwa engakwazi ukukhuluma ngayo ngoba esaba ukuthi vele nizombheka kanje, vele nizokhuluma naye kanje, and then wathola isibindi ngoba mhlawumbe kukhona okuncane akuthintile wakuphuza. Umbuzo wami ukuthi ngisho ekhuluma uyamuza izinto azishoyo bayede ukuthi uthini. Uthi angazi umama lona uhamba isonto, angazi enzeni esontweni, angazi wenziwani esontweni, akasenasikhathi unje. Yes, sometimes omunye umuntu bebhodla kumele uzwe amagama akhulumayo ukuthi are they making any sense yini? Ikhona yini into ahlangene ayishoyo yini? Also guys, azabhodle nje iqalephi indaba. Mina ke ngeke ngingathanda ukuthi ngileli video ngithi side lo umuntu oyi1, ngizwe umuntu oyi1 sebhodla. Ngithanda ukuthi uma ngizojudge something ngijudge ukuthi iqalephi indaba. Sazingani ukuthi umama uyena omqalile washo something. Sazingani yabona nje, so enye into mhlawumbe boyilalela bozibuza imibuzo eminingi le ndaba iqale kanjani. Ulalela critical ukuthi izinto azishoyo ubayede izikhalo zakhe zangempela zithini. Number 3, uzibuza ukuthi uzitshela ukuthi it could be worse. Bengamshaya kodwa kamshaya kwivideo. At least uyakhuluma, yes, and he's keeping a fair distance, yes. Lokho kunye nokunye musu ukalawa ezinye izinto zikudidisa umqondo, but umbuzo wami ukuthi why isalawa abantu besifazane babhodla kodwa bekubhodla indoda kube yinto eyihlazo. Like le video ngicabanga ngi comments.